Awu baba ukhathini kunjani kodwa? Ngiyaphila ngezwe kuwe. Kuyancengeka baba ngakuthola kahle nje impela nami ngihamba ngisendlini kodwa ngincela ukukuphazamisa. Yazi kunento la ngingayi-understand kahle. Ngicela ukuthi nje kodwa inkulumo yami nawe siqophe beyivideo ngizokwazi ukuthi nawe ngikusendele ivideo. Okay. Like ona baba ukhathini kunemahabits la okhulunywa ngezikhathi zokuthandaza uthiwa umthandazo kunezikhathi iziphi izikhathi kahle kahle kwizona ezi right for ukuthi umuntu angathandaza ngazo. Inkolelo zabantu ayifani kodwa izikhathi nje ezokuthandaza ungathandaza noma nini. Uma ufuna ukuthi kwehluko kwakho umthandazo wakho ube nepower. Thandaza ngo6. U6 ngo12 emini. No angazi ubiza ngani lo12 lo uhlukanisa usuku. Bese kuzoba u12 wasebusuku. Lo 12 am. Yeah. U6 ntambama, u6 ekseni, u12 ebusuku, lo am no12 futhi emini la lo wasemini makubalela. Hayi ngizwa kahle baba. Kodwa ke njengoba usuzichazile izikhathi bake bathi nazo zihlukene imithandazo khona mhlawumbe uthandaze ngo6 mhlawumbe umthandazo wakhona less powerful than owango12 ikuma kanjani lapho indaba yemithandazo namandla ayo ngezikhathi. Wona la amandla omthandazo. Yebo. Yabo lezi khathi ekubalela izona nepower. Lezi ezinye engingayibalanga ikhona ke la usuku uzithandazela nje. Uthandaza yebo phela sisikholelwa ukuthi ngumthandazo unamandla uyahamba uye endaweni yawo la kufanele uyofaka khona isicelo. Yebo. Sikholelwa yiloko kanjani. Kodwa vele ungathandaza nango3 nango4 nango5 uya ngawo uthi ufuna ukuya nini edolweni phansi. But umthandazo namandla kunayo yonke u12 phakathi nobusuku. Yes. Kuzolandela umthandazo ka6. Kuzolandela umthandazo ka12 emini. Angilinganisele nje webhuti. Yebo baba. Uke uyizwa insimbi yasemaromeni, uke ulinaka isonto lasemaromeni, uke uyizwa mhlawumbe insimbi yasemaromeni, lekhala lithi nqeng. Lekhala njalo ngo6. Nazo ke. Njoba ikhala ngo6 basuke beyothandaza. So amaRoma isonto labelungu base Roma eItaly. Ingawubizwa ngeRoma. Uyabona ukuthi njoba kwazi bona ukuthi isikhathi sokuthandaza u6. Ngeke ubezwe beyishaya ngo3 nango5 bayishaya ngo6 kuphela. Bayishaya ngani ngesikhathi sokuthi basuke beyothandaza. Yebo ngizwa kahle. Ikhathi leso esipowerful ngempela ke leso. Kuleyo ezikhathi powerful enshwandana. Anxese ukungena emlomeni kodwa kuleyo ezikhathi abanye kunenkolelo ukuthi umuntu amethandaza angazi kephi la kumele acele kubona kahle agcine sehlanganisa into eziningi kahle kahle mothandaza ucela kubani nje wena la ungathi khona into direct ebhekene nawe. Yabona lo mbuzo uyinkinga ngoba vuthukanisa abantu khona basabhajiwe. Mangithi abasabhajiwe there are some people who are still stuck with colonization. Bayahamba kodwa umqondo yabo isa colonized. Bakholelwa ukuthi uma ukhuluma isiXhosa uyiqaba awufundanga. Bakholelwa ukuthi uma ukhuluma iEnglish uzosheshe ulungelwe izinto, uzosheshe umsebenzi, uzosheshe ube right. Okwangeke ngelona iqiniso because bagcwele leya ngqondo ukuthi into yomuntu omnyama ayilunganga. Bazonda bona qobolwana. So ngizokutshela nemfethu useyoshakishoyo kushoyo. Manje uyiqopha leyo nto. Kulungile ngizocela ke nami leyo video ngiyiphe ngiyibone. Kodwa lento engizoyisho iyalumela wabanye. But angeke ungowakadlamini. Uyingane yakadlamini ebese mawufuna usiko noma ucela into bese uyicela kaMkhize. Ngikuzwa kahle lokho kukhonda ukuthi umuntu indlu nendlu inalapha icela khona njoba ngumuntu omnyama ngizothandaza amadlozi ami. Abantu ekuyikona abakwazi umuntu angigxeki umlungu angigxeki iJuda but idinga umuntu ohlaniphile ukuthi ayi-understand inkulumo yami. Angikwazi ukocela entshebeni yakwaJuda ngibe ngumZulu noma ngumuntu omnyama. Ngizobiza amadlozi akithi mangikhuleka noma ngikhanyisa izibani ngikhuleka ngikhanyisela kubona
ngayisela mina ngayisela wona ngicela kuwona. Usakuleyo ke ibani kuyaphoqa kahle kahle ukuthi mangithandaza mina kumele kube khona izibane ezokhanya mawukuthi zikhona eziphoqayo kuba iziphi inhlobo zezibane kumele ngizisebenzise. Kuphoqa ukuthi zibe khona iyakhuleka nje zingekho izibane ikakhulukazi mawuhlale waba on point ezikhathini zokuthandaza uyakhuleka zingekho izibane. Kodwa manje zikhona ke izibane mina ngokwami inkolelo ngikholelwa ukuthi njoba ngisho ukuthi ngibiza amadlozi akithi mangikhuleka nomveli inqangi okungasiyena uJesu leyo nto ngifuna ukuthi webhuti uyizwe kahle masikhuluma ngoJesu sikhuluma ngalo obizwa ngendodana kaNkuluNkulu kanti masikhuluma ngoNkulunkulu sikhuluma ngomuntu okuthiwa uaccommodator bonke uaccommodator ngisho amadlozi ami so since ingakaze kubhalwe ukuthi umlungu ngiyambiza naye ngibize namadlozi ami and njoba ngizowabiza amadlozi ami ngisho ukuthi la emakhandleleni ami fanele nawo abe neminingi amakhandlela ami njengobuzi fanele niba namakhandlela angisengingachaza ukuthi akuphoqelekile kodwa meba khona kubalekile ukuthi kukhona lamadlozi uyelo kuzoba khona lemhlophe lokukhanyisa indlela bese kuzoba khona ublue okuwona ozokuphakamisa izinto noma ngabe ngiyakhuleka mhlambe ngikhuleke elithini lo msebenzi wami mawenzeke mawuphakame ibusiness lami lelingashoni phansi kufanele kube khona ublue ngobuwono obamba izinto ziphakame kahle kahle shothi ublue singawuthatha njengesixhumanisi transporter umnyalezo wakho emadlozini noma singesisho njalo singathi uya uplifta sisho kanjalo we uplifta konke okucelayo yes uya uplifta ngisho isiphiwe sikuwena yas uplift hayi ngiyezwa ke mahle manje hayi ngiculisekile mina baba njengoba bengishilo ukuthi le video ngizocela ukuyiqopha nomunye oyibona mhlawumbe uzoculiseka kodwa hayi mina ngibongile ngesikhathi sakho ukubambezela nje endleleni zakho hayi ngiculisekile ngiyabonga kakhulu nami ngiyabonga yabona le nto uyibuza yebo yokuthandaza ayisebenzi le ikhathi nokuthandaza ayisebenzi ngokuthandaza kuphela uyoyenyangeni ngelilanga bhuti ikunikeze isikhafulo ithi uvuke ngo12 ebusuku kunesizathu umthandazo ngo12 umuthi mhlambe lo sikhafu into ethunywayo yabona umthandazo sokuthumela lapho uthumela khona ucela ku right ukuthi wenza ngalezi ikhathi 6 12 uphinde kube ulukhuzo u12 wasebusuku no 6 wasekuseni futhi uyasebenza yebo so uyothi ngelilanga uthi uyacabanga ukuthi hawo lo wabhudi wakhuluma indaba uthi umthandazo semngale izikhathi kanti nomuthi uzokunika inyanga ngelilanga ithi nanga umuthi usebenzise ngo12 emini bebade ilanga lephezulu mawukuthi uyobe kubalela ngisho phela uhlale kubalela so ngakade usebenzisa lezo zikhathi ikutshela mhlambe nango12 wasebusuku uvuka lezo zikhathi lezo yabona u12 bobabili ba powerful okunazo zonke izikhathi zi powerful u6 okukhuluma ngo6 okwenza ngo6 kuyezwakala okwenza ngo12 wasemini kuyezwakala kodwa kunamandla kakhulu kwa12 wasebusuku nowase12 wasemini o12 bobabili banamandla hayi ngizwa ngoba ngisho ukuthi usebenzisa lo muthi mawukuthi umuthi ophephethwayo othunywayo noma ushiswayo ubuthunywa yiwo lo isikhathi lezi engisho ngoba ngalezo zikhathi vele nabantu abalele basuke sebelalele mawukhuluma ubathola kahle bayezwa ngalezo zikhathi hayi izona izikhathi lezo nabhuti ngichazele nje kancane sekunaba mina ke manje ngisho laba abantu abakudala babehamba kakhulu ezweni ukuthi mhlambe bazosuka from Swaziland to Durban la eSouth Africa ngeenyawo u12 kwakuba isikhathi sokuthi bagebisa amakhanda bahlale phansi baphumule kahle isuka lapho yonke lento so wena ke mawungafika uthi ufuna ukukhuluma nabo akukhulumeki kahle nabo ngesikhathi bebusy behamba besheshe endleleni but mawubafice ngo12 behleli phansi sebehlangene noma ngabe bayadla noma baphuza amanzi uzobathola kahle behlangene mawukhuluma nabo ngo12 ilapho bezokulalela kahle khona angithi uzofika vele besagebisa amakhanda noma kuthiwani
qoba amadlangala ukuphumula uzobafica besahleli kahle besaphumulile ebese kuyakhuluma nabo bekulalele behleli phansi but mabe dlantuza nje behamba bejaha ukuthi mhlambe alithi ilanga lishona ngalana bebese bekuphi ngeke baze bakuzwe uma ukhuluma nabo so cabanga ke ngoba manje soyathandazana awuzofika kona umthandazo wakho ba noma ungakhulume behamba ngendlela bazokuzwa kodwa into yakho uyabona baloke behamba nayo beyicabanga ukuthi kambe somphendula sithini kanti ubufike kahle ngesikhathi wakhuluma nabo behleli phansi bongayithola nempendulo lesikhathi so nawe ke mawuyenza leyo nto yomthandazo iba esikhathini sokuthi ubabuyisele emzimbeni wenyama ubabeke lapha kwakho ubamagine imagine behleli ukuthi okay naba manje u12 bahleli phansi baphumulile sengiyakhuluma nabo sengibeka inkulumo yami hayi ngizwa kahle babukhathini hayi uyibeke yacaca yonke hayi ku right ke webhuti hayi kubonga mina kuhle mawonelisekile kubonga mina mkhulu hayi thank you